After 9. Udla ibunzu zabanye abafana. Out of the blue wena. Nami confused. Abantu bazothina khona ungilethe emakhemereni. Bazothina abantu umuntu mina bengidliwa yigay mina. Dodi lento ngitshola yena amasimba. Sanibona emakhaya mina ngithulana igama ngize kule show uzosave i-relationship yami ngoba kuningi izinto eziwrong engizenzayo yabani usister angazazi uyabo but ngcono ngiconfess ngoba angazi uyabo ukuthi uzoba nami okuzohlukana nami maka into ezongenza ukuthi mina enhlizweni yami ikhululeke ukuthi ngimtshele iqiniso. Hey yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Ngobampeche Utulani bringing Upriti. Let's get into it. Hey yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, Ngobampeche Utulani lana nomuntu wakhe Upriti, right? Yaphila bhuti wami njani? Ngishapo, alright Tulani? Yeah, ngishapo zami. Umnandi. Waphefumula ngathi akho right yini? Cha, hey. Ukhathele? Yeah, ngikhathala nje. Okay, umuntu wakho lo uze naye la? Yeah, sure umuntu wami. Okay, umtshela ukuthi umletha la kule show yethu? Cha, ngimtshela ukuthi ngiletha eshowini. Sis nawe wavela walandela nje kuphela. Mina ngiyazi siya ku date siyodla. Mangelele sesila. Angazi nje ukuthi kwenzakalani. Akakuphanga neclue hint ukuthi ukuletha kuma camera. Ubelathi siyodla umuntu wamasambi. Awasaba ama camera nawe. Wahlala nje. Ngiyawasaba ngizothini ngoba ngithi baba sekhaya kumele ngimlalele. Oh, okay. So how long have you guys been dating? 4 years. Nina 4 years in John. Umnandi 4 years. Ingoda yakho ngathi ayikho la. Yeah, hey man, eish. Yilapho wama eish. Ila. Ngathi you stressed nyana. Yeah, I'm a little bit stressed, sure. We're a little bit stressed. Yeah, sure. Oh, okay. How are things going on in good relationship yen? Oh, so far so good. Zamba kahle bhuti wami. I can say umuntu onothando, always there for me, and umuntu ophushayo uyasiphandela. No, so that's what made you love him ngoba umuntu onothando. That yabona umuntu makubonisa inhlonipho nokuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. I-warmth engithole kuye. Oh, that's what got you. Yes. Oh, okay. Wena yini ecazile ngosisi? Ayisani impatho. Oh, ukuphatha kahle. Yeah, ngiphatha kahle mfethu. Manginaye ngiyajabula. Yeah, sure. Okay, so nonke vele you guys are attracted to each other ngento right yangithola. Yeah, sure. Akusukuthi imali, angizwanga imali la. It's all about, yeah, sure. It's all about uthando bwami into ebalekile. Oh, okay. So use space esi right ukuthi ngamtshela usisi ukuthi umletheleni kule show le. Mara before that ithi ngimchazela ukuthi what's the show about. Lena it Save My Relationship ne. So basically this show it's about mangabe kunenkinga ku relationship yenu eningakhona ukuzilungisa no2 endlini mhlambe oyi-one wena akakhona ukukhuluma ngokuthi usaba ukuthi bazomjaja ngento esona so yangithola. So what we do here basically sibapha i-platform yokuthi bakhulume nomuntu wabo or whatever that is. Ukuthi nathi sikhona ukufakaza mangabe kunento ukufakaza nama viewers wethu bakhona ukunisiza if it might happen ukuthi bangakhona ukunisiza ngithola. So is there anything mhlambe o suspectayo ukuthi uyenza kumuntu wakho noma umuntu wakho kunento ayenzayo kuwe? Is there something? No. So everything is fresh. No, angikhali ngaye akakhali ngami. Oh, okay. Ubhuti kunento afuna ukutshela yona ke esayidini lakhe angazi ukuthi uthatha kanjani into yakhona mara ithi simuphe i-platform ukuthi akutshela. Okay, ungakhuluma nosisi. Yo, okay love. I wanna confess namhlanje yabo. Ulethe kule show ngoba kunezinto eziwrong engizenzayo yabo behind your back ongazazi. So into engifuna ukutshela namsuku ukuthi ngiyazi izokhetha yabona. Mina ngiyajola nama tomboy nama gay. I'm sorry. Yo, ukhona. Uqale nini? Ngicela last year. Qale last year. Wayebu ngangitshela ukuthi ukhona into ekudlayo or ungitshela ukuthi baby yazi sengifila sona so. Uhlilwe yini communicate? Ayithani nama gay nakhona. Eish. Udla ibunzu zabanye abafana. Ngiyazi ukuthi umdala kanje mara. I-communication ibalulekile yabona. Ngiyenza iphutha ngoku ngicommunicate nawe. Yo. So are you saying you are gay noma kwenzakalani? Ngoba mina nami confused. No, it's like after 9. We after 9. Yes.
bonga suspect yonke lento le Nix. akuna next impahla and all that akuna next Nix. Like umuntu ohambayo abuye alright mama mengabe ngikuye and then like umuntu okhona yaba ngiphuma namajida ngimcabangela ngoba vele nabo banokuze ejaradini mangisekhaya uzoza ngisikhathaza ngaso hayi bengithi ngizokuchecka ngilethele 1 2 3 ahambe out of the blue wena nami lento le bengibele ngiziba mangikhula yabona but ngiyabona lento engiyo kude uNkulunkulu angenza ngakho ngamsukela uNkulunkulu into ositshele wena mental ukuthi ufuna ukuyenza ngamsukela uNkulunkulu no ayikho into kanjalo ngabe ushilo from the start ukuthi mina ngi-in between amantombazane nabafana elo dodo ongitshela wona udodi lento ongitshela yena amasimba yawazi amasimba amasimba lo ngitshela yona but ngicela inkolele hayi abantu bazothina nakhona ungilethe emakhemereni bazothina abantu umuntu mina bengidliwa yigay mina cabanga but I had to confess shem usehlisile isithunzi sami usehlisile isithunzi sami shem yazi usehlisile isithunzi sami awe askis my love phezulu kwezinto ezingangikwenzele zona into engibonga ngakhona wena bengingaplana esikuzenzakalile cabanga ubaba onempandla udla induni ubaba onempandla udla induni awukho sikazi enekela ukuthi baby yekela ukuthi baby ngibize ngoPriti yanginyanyisa yini wenza ukuthi umtshele into le was there something etrickile ukuthi okay thingi umuntu wami ngimazise ukuthi ngiso naso noma kunomuntu okubhacile what's going on yini wenza ukuthi uconfess into engaka no shothi kunenye awuthi yami yangibhaca yabona okay yeah sure yeah ngihamba nenye gay friend yami yabo so ekseni savuka lapha yana kwayo yasibuya ngibuza ukuthi ngilele lapha kanjani ngiyatshela besizilalele nje it happened first time asibhaca second time third time ayujika suspect I understand ngijika ngiconfessa kuye ukuthi mfethu manje ngiyenze njani ngoba mina ngumuntu oso athina umjita wakho umjita wami best solution ukuthi ngize kule show ngiconfesse ngitshela umuntu wami ukuthi lempilo engiphila manje bongaboni ukuthi mhlambe kunento esoyizwenzeka umuntu wakho angeke akusupport kulento oyiyo no ngoba ngathi akusupport yamuza ukuthi athi ngiyabona akangisupport but kude wengakhona because I understand so ayikho into engizoyenza maka mina into ezongenza ukuthi ngikhululeke enhlizweni ukuthi ngimtshele iqiniso ukuthi what kind of a person I am after so long angali I'm wrong yamuza thina umuntu wakho ngiyamuzwa yazi nginamahloni so lento akutshele yona ubona ukuthi into right instead of uyizwe komunye umuntu uthi no umuntu wakho umuntu osona kaso okungcono ngabantu ukuthi akasangifuni ufuna ukujwana amagay awusamfuni umuntu wakho ashimfithi ngiyamthanda bekumele ngitshele ukuthi akasangifuni ayilo doda wenzayo athi usakufuna umuntu wakho akuthi akasakufuni ufuna ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani elifeini yakhe mhlambe uzomsupporta noma angazi ukuthi kwenzakalani ngimsupport sekangehlisa isithunzi mos suthi ayithuta usangifuni yeah sakufuni mina ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho for in uzongigulisa mosweni ngizogula miss ngiyamangala wabe ngilonga kunalento leyo ukuthi man ithi yazi ngike ngisurprise umuntu wami ngilalene kusho ukuthi khona lento bengiphusha ikhona le bengiphusha but bengicela ene bongasana ndaba angikuthi nje nami nginotice izinto but now ngivulile amehlo ukuthi wena ikhona into yenzayo so bomsuspect angikuphi kahle uyangipha suthi but lento le bengicela sikhulume masesisendlini sithi angithi ngilethile la uzongihlaza emakhemereni so ngifuna ungitshela ukuthi angikuphi kahle or ngikupha kahle kuze uye ngaphandle namagay nakhona induni mayifuna ngithi nayi nginayo ngiyazi lezi ezinye induni zimnandi I'm so ngala that's why into engizoyenza akusizi nakhona yasa status sakho ngoba uyafathuza ke uyibonayo nje wena uyangena manje mangahamba check istatus sakhe umuntu osase right umxolela yini ezokwenza ukuthi umxolela into ngizomxolela na for manje ngimxolela ukuthi ungitshele iqiniso ne and then into kumele ayazi like siphelile wena usamfuni angeke uthi uzicabange mhlambe ukuthi okay umuphe that benefit of a doubt ngoba so yazi ukuthi umuntu wakho umuntu oso and that uyakuthanda ubhuti ngapha kusukuthi akakuthandi angifuni ukushare awufuni ukushare kube bekathi ufuna isithembu nomunye umuntu oyintombazana bekuzoba njani
nalapho futhi bangeke umxolela. Okay. Ufuna ukuba yi-one. Uyazi ngiyi-baby lakhe. I wanna be alone. That's all. Okay, baby, ngizozama ukuzi-adjusta ke nezinto eziright. Into mawuyixolele kunzima ukuyeka. Ngizozama ukuyistopha, please, ngiyakucela my love. Please, I'm begging you. Angazi ngathi ngasukuma ngishaye. Eish. Sengihlonipha lo bhuti kuphela. Lengathi ngakushaya, yazi ngishaye. Yeah, I understand you, my love, but ngicela sizame. Enhle kusokhuluma ngiyacela. Ngixolela ngithi akunamandla. So ngiyekele ngibe nepeace yami nami ngihambe ngiyothola umuntu ozongiphatha kahle ongajoyina amagay. Wena uqhubeke namagay wakho ngepeace. Yo. Okay, Chula, now icale kanjani into le uthi uzazi uthi wena we after 9? No, as I was saying, yabona mfethu, kunomunye umngane wami awazini aware ukuthi yena gay. Yabo sitakiwe utsola le room lakhe. You understand? Masifika la lo muntu wekuthanga indlela, ayisanambe ngitakiwe, ngithatheke ngizithole sengenza into ezirong. Ayisani kanti lento le yakhelana ene benginayo ngisakhula makabe ngilwa nayo. You understand wena boza yami? Sure. So akazi umchazela usize mhlambe ukuthi uke waba nento eso oyilwisayo bese awukazi umchazela usize. Angazi. So if uke wakutshela ukuthi uke wafila so kudala ngalento ayishoyo bozo uzama umxolela. Angithi ama-artificial akhona bengizomthengela artificial akhiphele into yakhe kule artificial leyo. Mara athi kudala azama ukuyilwisa lento le ukuthi uyenzeke ngokuthi kunomunye umuntu wafika wayispike lento le yaphinda yavuka futhi It's like From the start besides ukuthemtheka nanani ngoba into last year phezulu kwale 4 years masicala ukuhlangana angithi khona la siba open khona bekumela asho ukuthi mara yazi umuntu wami kusona sona so and lento lenye yilwisa angikhona bengizomthengela artificial ke yendunu akhiphele engayakhe lapho le anayo yokuthi yena alalane namagay bengizomsupporta ke lapho ngithi no this is what you can use hayi ukuthi ayofuna abantu ngaphandle ngiyazela lapho ukuthi ulala nabantu abengakhi. Okay. bayingaka abantwana nabo ngoba into afuna ukuyizwa le yini ngathi baningi labantu bakhona Ay man mfethu man lento enkulumo leyo man awufuna ukukhuluma ngayo la ngifuna ukukhuluma ngayo le. Baningi ngoba nanjalo everyday baby ngiphuma namajita. Okay hamba ngifree mina okay hamba ungishela izinto zami endlini ungishiye endlini akunamuntu ongishiya naye ahambe namajita kushuthi lamajita oyawadla makafika phambili adle namanye amajita futhi into adume ngaye udla amajita ungalingi ukuthi udla ama-tomboy udla amajita isho straight ukuthi mina ngidla amajita kuphela. Ayisani sweetheart, I'm sorry ma. Ngixolele mara ulwethu luphelile ungasalibali yena ungaloko uthi sweetheart ithi pretty. Okay pretty ngicela senze kanje ngicela uphi space kenyana uzicabanga. Angifuni space like kuphelile like angisakufuni like ngizokudelete ikuphi phone awuzama ukumuphi space lesa asicelayo yabona bhuti bheka ngiyamblock yabo uphume kimi uphume kimi now so ucedile awufuni next one right ya ungizwisa ubuhlungu ecamereni nakhona kubukela abantu abengakhe as we speak. I thought I'm doing the right thing baby. Wonga ngibizanga ke sakhuluma siyi2 kube akutshele like privately bozomxolela bonke ngimxolele nakhona bengizomdala ngoba siyi2 kuphela ngisho manje worldwide. Ngicela ukubona into ekanje hayi mhlambe ngidlisiwe or maybe ngiduniselwe imfene ebusuku ngilele. Yo malafu ngakhuluma kanjani ngakhuluma kanjani baby. Ayikhona bayenzile. Uthi ngiyakucela. Ala ngikuphi kamnandi wangangitshela ukuthi baby awungiphi kamnandi phela. So indunu ugijimisela ngoba nayi indunu ayisebenzi. bofuna indunu namadoda bofuna indunu ezithafu ke. Shooting experience enye into man shoot lento enyenzakalele phoza yami yenzakele feel yabo. Yeah sure ngeke ngisayibusele emuva. so manje uyavuma ukuthi usisi angahamba endlela yakhe na uthatha yakhe indlela. Mina into ngicela nje kumguy space yebo ngiyamuzwa ukuthi uthi ungicolele yabona phoza yami. Amnike le space vela sidingayo ngithola. Yeah mhlambe ingcondo izobuya yabona understand. Kwamanje vela ngeke avela acabanga ucolele same time ngithola. So azama ukumnika le space leso mara na uzame nje kuphela umkhombisa ukuthi uyamthanda. Yabo ngendlela osho ngayo ukuthi uyamthanda. Bheka ngamthengela neaeroplane ngizobona ibhakaphi. Ha uhlulekile njengoba ugijimisa amagay. Mina I think ivale sayidini lami ngoba sesiyazi ukuthi okay uzomnika le space leso asidingayo ngithola. Sure ngizozama bro wami. Uzozama kepha kuzoba nzima. Okay bese abangani bona ngoba bazofanda ukuthi okay wena umuntu okanje awusabi ukuthi bazokujaja.
from here on? Aish, bro, I'm shooting. Bazongijudge, it's obvious, but Mara into kade ngifuna ukutshela umuntu sure uyangiunderstand ngikhiphile sure. Yeah, the number one thing which umuntu wakho uyazi angithola akayizwanga komunye umuntu angithola bekuzoba buhlungu more hearing it from someone else ngoba bekazo suspecta asije ukuthi okay mhlambe indaba ikasona akaso yangithola. Understand. Yeah, sure. So pretty kunento ofuna ukuyisho ku body before sivala. Amagama yo. Alright. Ngathi ngahlanza nje. Phela. Now akuna next ofuna ukuyisho Thulani. Into engayisho ukuthi ngicela ngicolele nje. Phela ufuna ucola nje phela kuyi. Yeah, sure. Okay, nakunankinga ithi mina ngivale ngapha at least uyikhuluma into athi ufuna uyikhuluma ngithola. Yeah, That's the number one thing which okay umuntu wakho mazisile ukuthi unomuntu okanje nakanje. And ezinye izinto afuna ukukhuluma ngazo. Okay, simnanda ngithi. It is what it is before it was what it was. It's your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.